Angibingelele ku-South Africa yonke, abahlali bala e-South Africa. Ngiyafisa ukuthi kube ngithi nabaholi kodwa ngebhadi asinabo abaholi la e-South Africa, kodwa sengobingelela kuyena mholi okuwuyena esinayo wangampela weqiniso, oGeneral Mkhwanazi. Angibingelele General. Lo okhulumayo uGodongwane Mthethwa. Okokuhlala ngila eGoli General. Ngokomsebenzi ngenza amafilimu. Ngiku-industry ukuthi izinto ayihambi kahle kuyabheda General. Akukho esikwenzayo okulungayo la kuleli lizwe leli. Okubuhlungu ukuthi esikhathini esiningi kukho konke okwenzakalayo uzozwa abantu befuna ukuthi besole abanye ngezenzo zabo. Bese-ke nathi ngoba singabantu abamnyama asifuni ukuthi isimo siqale sisiqaphe noma sisifunde sivele siwele emgodini onganamkhawulo ngoba phela sithatheka kalula. Ngithi angiphakamisa amazwi okubonga General Mkhwanazi ukuthi ube ubaba kulesi sizwe futhi ube umnumzane uphinde ube indoda ulimele iqiniso olulwele futhi. Ngiyafisa General ukuthi ngingasebenzisana nawe njengomuntu osemusha ukuba senze ama-documentary nawe, sidocumenta uhambo lwakho ekulweleni inkululeko yalelizwe, inkululeko yethu sizingane zenu. Akungabi ukuthi General uyazilwa lezi zimpi lezi ukuthi ulela izwe bese kuphela kanjalo emoyeni. Ngithi ngifisa ukuthi le video ifike kuwena General ukuze uzokwazi ukuthi ungithinte bese-ke sixoxe sibonisane ukuthi singasebenzisana kanjani thina sizingane siyintsha yala eMzansi sibambisane nawe. Inkampani engiyiphethe igama layo iBlack Content Studios. Akusiyona inkampani ekhiqizayo noma enemali kodwa sinayo imisebenzi emibili esesiyikhiqizile ekama-documentary. Eyodwa ikhuluma nge-service delivery eyenziwa insizwa eyisencane ezintsha ebeyihamba ngey'monto ekuthiwa ama-Kia Cerato Coupe. Ngase ngeza nenye documentary ekuthiwa i-Project Ava Hostels ekhuluma nge-political contribution eyenziwa abahlali basema-hostel ngesikhathi sobandlululo njengoba bona elabo isayidi lingazange labeka obala ukuthi isimo sobandlululo sasibaphethe kanjani. Baba Mkhwanazi, wena muntu osulithemba lami ekulweleni inkululeko le yalelizwe leli. Ngalokho ngithi angiveze kuwena ngisondeze phambi kwakho ukuthi ngicela ukuthi Baba Mkhwanazi konke okwenzayo ngikhona ngumfana omncane ngela eGoli. Ngicela ukuthi kube yimina engikulandelayo namakhamera nabantu abanye engisenza nabo mawunaso isikhathi sikushadowe sibone ushintsho olwenzayo ngoba phela asifuni ukuthi sigcine ngokukubona nje kuma-commission kodwa sifisa ukuthi sibone ukuthi nasemsebenzini wenza kanjani. Iqiniso lihle asisenabo abaholi kuleli lizwe kodwa ubuvezile wena ubuholi kuwena. Nanokuba neqiniso ngiyakhumbula khona lana bakubuza khona ukuthi yini ndaba ulwise lesi simo eseyidakamizwa kanje. Kubuhlungu General ngoba abafowethu esizalwa nabo bangenile kuzo izidakamizwa. Abafowethu nodadewethu esasifunda nabo bangenile kulezi zidakamizwa futhi alisekho ithemba ukuba bangabuyela emuva, sebafana nje nabantu abafile. Ngakho ngifisa ukuthi ngisebenzisane nawe ukuthi silise lolu bandlululo, silise lengcindezi, silise ubugebengu, i-corruption nazo izidakamizwa, sisebenzisana nawe siyintsha. Iwona mlayezo engiwudlulisa kuwena General Mkhwanazi. Ngiyacela ukuthi mayifikile kuwena le video ungithinte mkhulu kuze ngizokwazi ukuthi kuhlale nawe nje, ngajabulela nje ukuthi ngikubambe ngesandla bese nje ngikhulume nawe one on one njengomuntu osemusha kuze kube khona engingakufunda nami kuwena njengomuntu omdala osekhulile. Ngiyabonga General.